Ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Konzo isabatha yasemini sizoyiphathelwa umfundisi Mphongose waseManhlanhla inkosi Mbusisi. Mare kunzima kodwa ngiyabonga Nkosi yamakhosi. Ngoba uyazi wena umsebenzi wakho wasezulwini. Okhokho bamadala uwe. Umkhulu bamadala uwe. Nobaba bamadala uwe. Wena baba waziyo ufaka indlela yakho emzini kababa mkhulu. Kodwa uyifaka kanjani? Ngibonga nje umzuzwana omncane. Lesi emkhandleni oyingcwele. Khuluma kwami ke ade ngibanye umkhuhlane nje isikhathi eside kakhulu. Khuluma kwami kungathi kuyashobhana kwesinye isikhathi. Kodwa ngiyabonga kuleli isikhashana esincane sengiguqe ngaqala lo msebenzi. Ngiyazi ukuthi khona amaphutha engiwenzile ngiyaxolisa ezulwini. Cela intethelelo. Umuntu ke senesikhashana njengami ekhona emhlabeni uba nenkinga ukuthi khona okunye okushodayo. Akubesanda kuyashoda emzimbeni. Ungasho nje mawusho kodwa khona okushodayo mangabe ubalwa nje. Obaba noma bangibonga kanani kodwa ngiyazi baba ukuthi noma ngeke ngifike kwabanye obaba kodwa khona sengibadlulile ngeminyaka ngikhona emhlabeni. Ngicela izwi noma amazwi amabili amathathu ngehlabelelo 180. Ngizothatha amavesi mhlawumbe amabili ngibuye ngime mhlawumbe ngibuye ngiqhubeka. Hlabelelo 180. Wozani lonke zizwe
Ngiyakhetha uNyazi wezulu. Amen. Ngizwa sengathi noma ngenawo amaningi amagama amaningi okukhuluma nendlela okukhulume kahle. Akusikho ukuthi angimbona ngishembo kodwa kuyikuthi nje ubhindi ngidalwe nakho. Hayi ngoba kufika ngoba sengimdala kodwa ngidalwe nakho nje ngizalwe nakho ubhindi. Kodwa manje kule ndawo kuthi angijombe nje ngikhulume ngayo. Amen. Amen. Ngoba ngangikhona lapha ngelinye ilanga 2005. Basekhona okhumalo, ukhumalo wayengasemakosini nayo. Ngapha ngolongqala izivele bayazi abantu bangapha emakosini. Eshayela amatraka. Kwakhona ungema basemakosini emva ngesimeke siyalandelana. Ngaleso sikhathi niyazi ukuthi inkosi sabizwa ngokuthi ngalenkosazana ekihambe around. Kuqedwe isikhumbuzo ke sesilindele ukunikela ngiyahamba nami ngiyonikela ngiyofuna ukunikela. Tohola mbetwale kakhulu bakhona la eRichards Bay umuntu yokhulele khona la eRichards Bay isikhathi esiningi. Abafundisi nabavangeli balapha nyabayangazi bangusile. Amen. Ngithemba futhi nokungiqinisa ngoba ngumntwana omncane ibona abangiqinisayo. Uthi ngazi nje ukuba iNazaretha uthi into enjani. Angisho ukuthi ezweni lapha engizalwa khona kwaNongoma babe ngeke bengiqinisa ukuthi isikhathi esiningane nalabo bana. Amen. Baze bangifundisa nje ukuthi umhlangano wakhulunywa kakhulu ngoba no23 saswenza khona la. Uthi umhlangano mawungene ungasho ukuthi usebenza kwamlungu wena awuzokulindela umhlangano. Ulindele njengoba unjalo. Mafike off mangabe offer ngeweekend offer. Ngikhuluma into emnandi. Offer ngeweekend ungayikhaya. Offer emhlanganweni kuze kuvala umhlangano ukuzuza isibusiso. Amen. Amen. Kodwa ngeke indoda ke engithemba ukuthi yayiseThekwini yona. Siyafika ngekho nami ngisendaweni zakithiwa Nongoma ingakwabiyela. Sasisihosho bayayazi abantu bawabiyela eMenmore. Ake ngezwe indoda ke yona ithi engazange ungene umhlangano ngokwenele. Yayifisa ungene umhlangano ngokwenele. Wathi makufika lapho kuphela khona isikhathi sokusebenza kuyo angazi uma yadilizwa noma kwasefika isikhathi sokumpeshela ngoba yayibuke ngathi saphila. Yayisithi hayi ngifuna ukuyobona umhlangano ophelele, ngifuna ukungena wonke umhlangano. Ngifuna ukwenza umdedele. Ngihlale emhlanganweni ngigide. Makwenza umsebenzi, ngiphuma ngemsebenzini. Umsebenzi lona osetshenzwe emhlanganweni obizwa uPhingo, umfana kaBhekman. Awuyindodana kaBhekman. Mkhulu. Bawungabheka kahle babuka abantu abaphakathi khona nabantu abafundile kakhulu abasebenza kahle. Kodwa bacela ibusisa ngokusebenza lemisebenzi enjengalo leyo. Ngishayela ungena ama-toilet eclean ngithola abantu bekhuluma mina dialogue uzaneza ukukhuluma abantu abafunde kakhulu kabi. Benza lo msebenzi bafuna isibusiso. Siyasetshenzela isibusiso. Uthi wayenza yonke lemisebenzi yasemhlanganweni wazayiqeda. Wathi mangabe kufika lapho kuvala khona umhlangano ekhona wabusiswa naye. Ngoba waya emgidini yonke umgidi waya emsebenzini osetshenzwayo phandle amakusetshenzwa phandle. Wenza yonke nje into eyayibizelwa umuntu oyinhlisuthi phansi. Wase kufika uvala kuye. Wathi mase kufika kuvalwa lapha kuye kubo bonke abantu kufanele phela bobuyisela into ade beyilandela ade boyisebenzela. Umhlangano usuke sosebenza. Ngisho amadoda seduzane kwa. Suke sizosebenza. Usephindele emuva manje ekhaya emfowabiyela. Ngalo basekhona abafowabo abanye abashona. Ngalo makhona nakhona. Waphindele emuva wathi mayifika ekhaya kwafika amadoda
angakhona hathi hawubani akubo endaweni bathi into uyilanda sebenze kakhulu usingenise sidlweni singaze singasitha sahamba sawasebenzela uNkulunkulu egceleni kaNkulunkulu singaze ngasikwenze sangena ngawe wakita ukuvela ukugida kodwa ugide yonke imgidi wenza zonke izinto sazenza ngoba senza lezi izinto esizenzayo njengasandla sithi sizenza la emhlabeni nasezulwini nabo bayakwenza lokho Antara qhubeka kancane 3 we 18 Lincishwa abangalithandi abalithandayo uzane lincishwa Isholo uthi ngezwe indaba enkulu ngobiyela ngaqala ngezwe ishunyayelo umfana wakwabo yena wayitoka khona lapha eRichards Bay wase kuyefika ngelinye ilanga evakashela abafowabo ngoba beyimbijanyana bona esasibazi cishe ukuthi babe bathathu ababela eRichards Bay bese kuba uyena kangabazi kabani wathi lamadoda mayefika athi azobonga ngoba enze zonke lezi zinto kodwa ukubonga kwawo angasekho emhlabeni akubeke walishika amanyana kodwa iofisi likhona eThekwini lakhona kwakwaloliwe akahambe othatha lokho kubonga kwakhe into abamnikeza yona waziba wathi hayi ngizohamba ngithi yini yona le hamba uyakhona eofisi uzofika uyithole leyo nto wathi nihambile wayakhona wathi mayifika khona wathi hawu mesiyabiyela usufile hayi babe donsi form la babe bhale baphala hamba ushona kwamasipala lento yakhe ikhama kwamasipala kodwa ibhalwa ngabakwaloliwe shona kwamasipala bashona kwamasipala bamcevisela imali nje yayingaleso sikhathi nje ikho njengamanje
yabaningi wayithola lokho kubonga kwakhe ngokwenza inkonzo epheleleyo ebuhleni. Amen. Masize lapha ikho ngikhala kakhulu ukuthi asazi noma siphatha kahle ukuze emhlanganweni thina sesisele sangathi sibadadanyana einganeni ezikhona ekhaya sikwenza ngendlela okuyiyona yona yini siyobalwa kahle yini egcineni ukuthi senze kahle bazosibonga yini okhokho bethu ukuthi simphathe kahle uShembe nabo baphatheke kahle ngoba mangabe uye edweni bakhona nabo kwabe wathi ngelinye ilanga ngamuza uma ongizalayo Ntombi yakwamyeni yikho ngithi iyangena nje lapha ngoba ingena esikhumbuzweni wathi ngibona ingane yomntanami esiyahamba yahamba ibhobhodelana ibhungwanyana nje isiqalile ukusebenza yayiyobe isafunda ubani kwakustrong kakhulu ukufundeni university njengalezi ezikhona njengamanje kodwa esisebenza esihamba thola nje hamba kabuhlungu ngifuna ukufaka kakhulu izinto ezibuhlungu kodwa sesibe sithi uNkulunkulu yena owaziyo yena adala umuntu yena akhulisa umuntu yena avikela umuntu uNkulunkulu esimlandelayo wasebuhleni yena avikela umuntu yena aziye insuku zakhe zokuphela. Kwaba isikhashanyana nje lengane iqalile ukusebenza yayisehamba emhlabeni yayilandelileke ngoba ukufika kwayo kuleli bandla yayilandela izalo bhuti omdala wayengazange ngene kule nkonzo ngifuna ungena kakhulu lapho ngizothatha nje umncane qhamukayo lapha ungena kule nkonzo ngoba sesikhumbuzweni sokukhuluma ngakho futhi lokho kodwa angizoqhubeka kakhulu ngoba mhlawumbe ngenzeka ukuthi isikhathi sesihlala uthi umama ubone lo mfana umsawenkosi igama lakhe bona umsawenkosi efika sengathi ukhamba nezizwe eziningi egedini ebuhleni bayamakela egedini sokuyavula bangena laba bantu siyasala yena uthi mina angeni lapha ngaphakathi ngoba mina ngasandululwa emhlabeni yayingazange izwe inhlambuluko yakhe emhlabeni ngithe uzalo bhuti omdala wayengalandeli la kwathi noma laba bantwana ebathole khona lapha kodwa akuvumanga ukuthi elandele wasala yena nomunye wesibili amlamayo wesibili ungene eseganiwe eseqalile ukuba nabantwana uqhubeka nabo abantwana usaphila ngeloko uthi angikwazi ungena lapha ngoba ngithandulukuliwe mina sheshisane-ke bantwana bami nihlanganise nami wathi ngihlanganise khona lapho enguthola ngihlanganisa nomnewethu kwenza inhlambuluko lwela yangane ngoba kusho ukuthi ayingeni lapho ngena khona abangcwele lapho engafunda khona ukuthi inhlambuluko ibalulekile ngesikhathi sayo yalapha isithi siyenze emakhaya ukuze umuntu ekhululeke. Amen. Abangayizwa futhi le nhlambuluko ikhulunywa umfundisi uButhelezi omncane uthi wabona elilanga wabona ebusuku wabona abantu beze kubaba bezocela ukuphila bathi ma bezocela ukuphila abanye abantu bazocela ugana abanye bazocela lokho abangacela nomsebenzi ebese kwangathi khona indlu abantu bakubona wakhela umuntu ozocela ugana noma afuna ukuphila abese kusuka umuntu noma isakwazi esidala noma ingane nje ebonakala isencane ithi ngeke uzothola kanjani okufuna ngoba mina wangithola wangasa kanjalo azange ungihlambulule ngiyibona nendaba yenhlambuluko ukuthi inzima kakhulu noma kuhambe umuntu omdala ethi mina onomsebenzi othile azange ngingenzele ngeke ukuthola kodwa inkosi ithi inkosi ibusise kusho ukusala kithi-ke madoda nani bomama sikhumbuze sifundise okuyikhona asifundise okuseceleni kodwa nisifundise lokho okufaneleyo
ukuthi ayikenzelwe phela ubani kuphelele kwakhe sazi ukuthi sesumbiza idlozi eliphelele ehlambukile elizosinikeza izinto ezinhle. Angibuyeleke bantwana baNkulunkulu ngisho ngithi lo mama ngithiwa wayefike lapha esuke enkonzweni ongizalayo efika ngale nkosi isabizwa ngokuthi yilanga ongizalayo wathi mangabe efika kule nkonzo washiya konke oyiyona wayesethatha uNazaretha opheleleyo wathi mayisuka lapho wayeseba yiNazaretha waqhubeka kwaphela cishe unyaka nomnyaka emibili kwafika abantu ngisho ukuthi sibambelele lokho sesikutholile. Amen. Kwase kufika unkosikazi ayesontana eYoni uthe mayisuka wasuka nathi sibancane ngoba sasibancane sibathathu yini umfowethu oswahamba dadewethu loganela kwamthetho endletsheni wahamba nathi-ke ngoba wayesibelethe lokhu kwakuncane kakhulu kudadewethu thina wayesikhudula phansi sasiyangisha ku-14 kanti wayisuke laphana ngoba wayegula kakhulu wayephatheke kabi kakhulu egula kakhulu khuza izulu kuba maliyoduma liqale ntambama mangabe liyoze lise ngo-12 uyolukhuze phansi khuza imbala kwathi mangabe uNkulunkulu esefuna ukumkhombisa ngoba ubaba wayesengena kuleli bandla wasusa leli zulu walibona lisuka waqala wabona kungena abantu kungena umuntu wathi wena uhlalele nawe uqoqingana makuthandaza ngoba wasakuthandaza uqoqiwe somasathandaza kokuyona wayesethi Luka wasukuma naye wama wayesemile lapho wayeselokhuzana wasephapha hawu kanti ngiyaphupha aphindanga waguqa wasala phansi wathi ngelinye ngakushona ingane yakhe ishonile ayishoni fanele ishonile nje noma yayisashisa wayesephuma ulokhu ubaba esethi uyobikela inkosi yamakhosi elinda yayisikhona elini inkosi yamakhosi wathi engakafiki nje ubaba kuyona elele emzini waButhelezi yena ngaze waButhelezi ukuthi babelala ekhaya kubo wase kufika izwe lithi ingane lalothi uyibika isiphilile. Amen. Ngoba kufike uShemba wavele emnyango wathi iphile ingane egulayo yayisikhamuka lo mama wasithi nansi uyaphupha kodwa wasethi sisindile yayisikhala ingane mama ngiphe into yokuchitha wayesisondela into yokuchitha yayisikhipha igazi lodwa yaphila ingane yiyo lento isaphile ngilamayo. Amen. Wabe sekholwa-ke ngisafuna ukulandela wabe sekholwa seba yiNazaretha wathi mayise yiNazaretha kufika le nkosikazi sithi hayi ngoba usuvalesile wayenza yonke into kodwa izwi lizongitshela ukuthi isayonisi lizongitshela ukuthi wena uzokufa zonke lezi ngane zakho osuke nazo wenza lapha washiya ukuyona akathathazelanga umama waba inkosikazi enesibili wathula wathi ucela ukuhamba ekubaba wathi mayisondela kubaba esethi baba hayi hamba uhlathule nje akho ngishaya bezohamba nangempela ihlalele izingane zakhe zazabandala zaze zaba nemizi zonke izingane zakhe ezinhlanu zaba nemizi lezi zahambayo noma zona begcine engasakholwa kodwa zase zinemizi nezingane zazo ngikhuluma nje. Amen. Ithi ngiyabonga-ke ukuba kule ndawo ngikhuluma le ndawo ngoba ingxenye yesikhumbuzo. Ithi ngiyabonga-ke futhi onyazini lwezulu sabona izulu 21 Samuel evesi sabona izulu elisha lehla nje ezulwini sesithi sibonile nathi sisonke nabanye abaningi abantu ababona leli zulu
ngabe ngabona siqala ukuhamba singakaqala ukuhamba ngabona intaba ngathi ngincane kodwa ngibona sokugcwele kangaka kuyoqhubeka kahle kodwa izinto zikhona ezenzekayo entabeni khumbula ngelinye ilanga umfowethu sabe sokuchitha amanzi lapha entangazi endala lapha kokuchitha khona amanzi phuma inkonzo yasekuseni sihambe sokuchitha amanzi sathi mangabe sichitha amanzi sasiqeda ukuchitha amanzi nangomlethe ukuchitha amanzi lapho sethikele umuntu umfana ibhuku lihle nje lithi hawu mnandi lapha njengoba nize lapha nje ngizokwenza njani ngizokwenza lapha siyadobikani suke ekubikeni umfowethu sethi hayi wangwalapha ngithi la ikharandi mhlawumbe uswasuka nganoma usekhona lo yokuthindezi lo kade yadula umbona kodwa wakhiswa ushembe unyazi wezulu umuzi amen wathi mangabe esho ukuthi uzofuna umsebenzi ufuna nogana aqedile ugana wasethile umuntu hawu usutholile umsebenzi wambuka phezulu umuntu ubuyaphila nje sengutholile umsebenzi uningi sikutholana bathi sengutholile umsebenzi ekseni ngo7 ngofika endaweni ethile eRichards Bay zoqala ukusebenza namantwana wangena lonke inhlaka wasebenza ngokusheshsha kwakunemali yayisheshsha ngoba ukusebenza ama-overtime kwimadlana ey'nkwentraka ethe xaxa kancane uyakwenza konke wakho umuzi walobolo waqeda cishe ukuthi umshado wokugcina mhlawumbe uqede lese sisehlukene kancane kodwa wayenza konke wawucela ngaleso sikhathi wathola ngaleso sikhathi sinenkosi eshesha ukuzwa eshesha nokuphendula amen sinonyazi wezulu ngabona izulu elisha nomhlaba omusha ngokuba izulu lokuqala nomhlaba wokuqala wabe udlulile akusekho nolwandle ngabona umuzi oyingcwele iJerusalema elisha wehla ezulwini kuThixo ulungiswe njengomakoti ehlobele umyeni wakhe omencane lo muzi omuhle kangaka unyazi ngoba ngithi unyazi wezulu umuzi ngoba yonke into ijikile izwe lonke libona lijikile ngokuhamba konyazi wezulu into ngalendaba ongakuyichaze nothando lwabantu ubona kujika ongakwazi ukwenze njani kwathi uma ngabe sengibona sinqamula singazi ukuthi sibhekephi safuna ukukhuluma umlando ukuthi wenzekani endleleni kodwa kuqala kunqanyelwa ukubhekwa eKhenani ngikhona kwathi noma into ngifuna ukuthi ngiphindele emuva kodwa ngahamba nje akekho umuntu wayengazi kulabo bakithi ukuthi ngisendleleni ngathi nami ngifuna ukufika lapha kubhekwe khona umhlangano safika khona lapho kwathi sokubuya futhi ngangikhona kwaphunywa kulesi sikole esasedlula kusona othisha bebuka bathi hawu uNkulunkulu uzokukhumbula nami mangibabuka labo abantu abakholiwe kodwa bayabona ukuthi ushembe sokusuka uNkulunkulu woqobo amen uzomkhumbule nami Nkosi yamakhosi ukhala uthisha lo Nkulunkulu lelizwi lelisha sihamba nalo manje angilazi ukuthi ngalibiza kanjani thenga elinye ilanga sisukeleni sasukeni sasibheke inqodo lapho kwaqhamuka khona inkomo zicakathula zimisa amashoba zacakathula uthuli lwaluvimbe ngangihamba phambili nolokhuzana nomvangeli odumisa umndeni uthuli inkomo zacakathula zabheka kuyena zagijima naye ngabona le yanto engangayibona sesibuya eKhenani inkomo okwathi mangabe sibheke emzinyathi wase kuqhamuka inkomo wathi sigqabula intambo yacakathula abantu bayivimba yacakathula imbolo uNkulunkulu amen ase ngicabanga indaba engangayizwe ngomama noma ngobaba ukuthi yathi inkosi yamakhosi mayinqamula entabeni zakwaHlabisa esiqiwini kwezinyamazana inhlobo yenyamazana lezi izingozi zajabula zathakadula zimbona amen
Ngibona izulu lilishaka kithi. Ngoba nasendaweni yakithi nje izolo lokhu izulu elishaka lingakithi. Esithunyweni endabeni enkulu ezeka kudala ngizongena kuyo. Kodwa indaba enkulu eyenziwa umqali wendlela. Inyanga yezulu ifikile lapho. Kodwa uthungo lwenkosazana lufika nje ngoba sele umnyanzi wezulu. Amen. Athi lifike nje izolo. Uthando labantu bengoqala ngazi nawe niyalwazi ukuthi nawe nganikela nje kunikelwa nje phaa kuzobaba uzobona nje indawo uzobuka nje indawo esesithunyweni ngoba inomlando omude angizongena kuona inomlando omude qhamuka uthando abanikele imbuzi ehlangana ku100 abantu wothando engayidayisi enikela nje inkomo cawuthi zaso7 kuphuma nje othandweni. Abakwantombela nje bakhipha umnumzana wakhona noma uNkulunkulu wayesekhuluma phela mayesefikile uNkulunkulu ubonakala ngemvula. Bathi bayikhuluma bayichaza babe sayichaza kahle. Kwakhona inkomo ababeyikhiphele nje ukhali eyayo iphuma esibayeni umnumzana waNtombela kwaba khona inkomo ayinikela ngayo ke wayesazoyichaza watholakala ukuthi nansi uNkulunkulu seyakhuluma wayesethi uThixo cha sokuthole olunye usuku. Baningi abantu abanye babezothetha amaqala abokhokho babo ngoba uNkulunkulu wayefikile esembethe inyama endala eyayibizwa ngokuthiwa umqali wendlela. Kukhona ke okhokho baba babe nebhadi abaza bambona uNkulunkulu kodwa ngibabongile ngoba kuthe manje ngoba the uNkulunkulu ekhona nje balethe imbuzi balethe inkomo noma ngeke ngibale zamanqele kodwa ngibonile kuthiwa nazo ezo6 na imbuzi nazo inkomo nazo ngithi zabambili ngangoma ayikhona enye engene ngaphambili eyabo nje haya uyo muntu ngayedwa bezovale icala elenzele. SinoNkulunkulu ke ohamba umhlaba wonke okhombisa ukuthi ufikile emhlabeni umuntu ebantwini obona nangabantu abafa okhuluma nganyama. Yezwa izwi elikhulu livela ezulwini lithi, bheka uthente kaThixo ukhona kubantu, uyakuhlala nabo, babe abantu bakhe, yena uThixo abe nabo, abe uThixo wabo. Siyabonga. Ukhona uNkulunkulu wethu unyazi wezulu. Kubona umfana odayisayo nje ama-aphula edolobheni lakithi. Kuthe uma ngabe lo mfana eze uthi kuze ushembe lokuthi abe halalisa ke khona unkosikazi walethe ovama uhalalisa kakhulu nje kusedrobheni ethi uyazi ushembe abantu ayibeka khona yazi uNkulunkulu wethu ebese dima lo mfana ethi hey wena gogo malokhuluma lapho ukuthi uze uNkulunkulu ake uNkulunkulu umuntu Matthew 5 qala ku11 ithi ke lo muntu omunye umuntu uyakhuluma ethi abantu nenhlanhla yokusindisa uthe uma ngabe sefikile uNkulunkulu ke wenza ngomoya wabona ukuthi kuze isibani sasezulwini ngoba umoya bathi ubekwa amathenda asuka athabekwa amathenda kuzosefike ngolesibili asuka bathi ubekwa amathenda asuka kwathi uma ngabe basebebona ukuthi bayahluleka bathi bayobuya kusasa bavuka kusasa bazowenza umoya wathi uyehla bathi liyadumaduma la bathi kuyaphela futhi sokuzosa manje efika uNkulunkulu uthe uma ngabe esefika ngaseni wasebangconywana sekungconywana impela nje wathi ungconywana sahamba isikhathi kwathi uma ngabe sokufanele esefuna ukuhamba ekhombisa ukuthi ube khona futhi baningi abantu ababona imangaliso lapho uthi lo mfana ngabona isimangaliso ngabona uNkulunkulu efika nemvula ngoba lana isikhathi eside lapha phezulu
yaze agobhoza imvula akhombisa ukuthi ufika uNkulunkulu wangempela. Amen. Uthi ke lo mfana ngibonile ukuthi uNkulunkulu wangempela lo ufike nemvula. Ngiyayisola kuwe gogo ngokuthi ngikukhuza kanti ukhuluma ngoNkulunkulu ophilisanayo. Ngeke ukuthi ke abanye abantu mase bebona ukuthi uSembu yasindisa beze becashe ngenze omunye umuntu nje osindiswa kuthiwa abamvumeli abakubo ukuthi ehamba noma kodwa ngathi ngimbheka nangu wasushayeka kangaka ngiyakwazi sisibhedlela nje awunga na wathi ayi ngizobika khona nje athi awu uthi uzophila ke makunjalo angazi ke ngoba ngithemba ukuthi wafika angazi ukuthi ubuye lapho ngoba sathi inkingi semuva abavuma abantu ukuthi uze kushembe uzokwenza izinto ezinhle. Amen. Ebusisiwe nxa benithuka banhluphe baniqamele okubi konke ngami. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Uma kancane ngizoqhubeka. Uma uyiNazaretha ngapha ngakithi angifuni ukukhuluma ngakwezindawo ngapha ngakithi. Uma uyiNazaretha vele bangininda ngazo zonke izinto abangininda ngayo. Kodwa thina kuthiwa sijabule sithokoze ngoba khona umvunzo omkhulu ezulwini esiwulindele. Njengoba sisebenza nje lenkolo ingenye ngoba uthi usebenza usenyameni uthi usebenza labasemoyeni abakini abangasekho. Kubona labo abakini abangasekho sebekhuluma ngelinye ngasebebonga bathi bayabonga ngoba wenzile into ethile nethile wenzile siyabonga bese bebuphi ibusisa. Amen. Njengoba ngedlule kukho nje nomfoka Ndebele obanjalo ngapha ngasekhaya wathi esenzele unkosikazi wakhe wayesehambela imisebenzi yonke wabuya wazobonga unkosikazi wathi ingane zakho Ndebele zizogana kahle amadodana akhe azogana kahle ngoba ungenzele yonke into. Ngiyabonga Ndebele usho esehambile. Amen. Sinomvuzo omkhulu ngale ezulwini. Qhubeka. Bahlupha njalo abaprofethi abanandulelayo. Nina niwusawuthi wezwe. Ngepha uma usawuthi edumele. Uma umuntu noma ngabe thini kuwe Uyoliswa ngani na? Ume kancane uqhubeka. Noma ngabe uthini kuwe ngoshembe simlandelayo ngoba usho into angayazi. Ngelinye ilanga eTexini langakithi khuluma bona laba abantu wayesemncanyana lona umuntu kodwa hayi uthi encane kakhulu esesebenza. Khuluma lento kuthiwa uShembe wandiza-ke bakhomba isiwa lesi singapha ngaselokho emakosini uthi wandize lapho ngathi awungani ngakhuluma umncane ngawo ukhuluma amanga into ongayazi. Ubani ongama lapho ubani uthi uyayazi lonto. Wasokola kakhulu. Ngelinye ilanga uNkulunkulu wambonisa into enkulu lo ntombazana ngoba kusho ukuthi weza wasokola. Uthi ngelinye ilanga imoto iyawela lomfula wakithi onyukela emakhosini ifeyili ihluleke imoto yayisiza imoto yafika yamangeke sonke sathi weShembe yafika yathi ngcinge yama basinda abantu. Amen. Wayesebona lento ethukwayo ukuthi kanti iyasebenza. Hayi muzasezongitshela ukuthi sibona indaba enkulu ngoShembe wenu enza umsebenzi omkhulu kangaka. Singadumeki thina ngoba sosawoti okuyolisizwa lilwa izwe yitho kufanele sikhuluma silamule. Yebo. Uyoliswa ngani na? Awusafanele lutho. Kuphela ukulahlwa ngaphandle nokunyathelwa abantu. Nina niukhanya kwezwe. Umuzi owakhiwe entabeni ngesitheke. Njengoba sibhokele izingubo ezimhlophe sikukhanya kwezwe. Okungafanele ukuqhamuka into esiphazamisayo sikusitheze lokho kukhanya. Siveze eminye imibala ezosiphazamisa ezophazamisa uShembe. UShembe nje kufanele siphazamise noma yini.
masenza umsebenzi wakhe uShemba asithumele wona nabakithi sebengasekho ngoba omnye ngiyamuza umfundisi ekhuluma lapha ethi wathunyelwa uyise isemkhulu cabanga kanjalo usho njalo omunye umuntu ukhishwe ngabakubo ukuthi akahambe olungisa into ethile nethile obalungisela into ethile uma ngabe kwenze kahle lokho kodwa mayifike wathi uyakwenza lapho seqhubeka nokona bamjezisa impela ulimeze uNazarethe ulimeze nomuzi wakini akukhanyi ukukhanya phambi kwabantu bonke abantu bese bedumisa uThixo wethu unyazi wezulu amen asokhelwa isibani sibeke phansi kwesitsha siyafakwa uthini sibakhanyisele bonke abasendlini uma uyiNazarethe ngakhula bethu baba uma uyiNazarethe suthatha uNazarethe fanele uye emndenini wakho ohlala phansi nomndeni wakho noma ngabe sowuwena omdala noma uphansi nendawo ubusuchaza ngoNazarethe ukuthi uNazarethe unomehluko muni kunenkolo nike nayibona noma kunesizulu ubusuchaza ngoba wena isibani usuyisibani salowo muzi ngabe ngezwa abantu bathi kwakushumayela omunye umuntu wayemvangeli usemvangeli manje wayemshumayela ngaleso sikhathi uthi emzini wakubo wangakholwa umuntu kodwa kwakhona unkosikazi nje yedwa wahamba lo nkosikazi wahamba oguqa koyise zala kade besabeka kakhulu oyise zala uthi ucela nje ichitshane nencane lapha lokuthandazela makuvuma uzokwenza uvuka nathi makuvuma uzokwenza ulala nathi mangabe kukhona isikhathi esiphoqayo ukuthandaza basikhona isikhathi esiphoqayo usemini usebusuku u1 u2 kuyinoma isiphi khona isikhathi esiphoqayo njengasale salapha phezulu makufika le noma u1 emini bangena endlini abantu benze izinto zabo abanye bafaka izinti abanye bakhipha izinto abayishunqisayo kodwa lapha thina safundiswa ukuthi asovule isabelelo ngapha egcineni noma sithathe ifoto sibeke insikeni awukhuluma ngiyatema manje phephisana ugodo olukhulu oluphakathi nendawo kubekwa khona ungayibeka into-ke uyiyanise phakathi nendawo usuthi Nkosi yethu Nkosi mala umzima noma kuphendula izulu elilanga lathuma kakhulu izulu basebebuthana bonke bazakwenza ngisho abangajwayele nabo bathi ngasebevuma ngamakhanda sebengazi ukuthi kodwa nabo bavungazela bengakwazi ukuphimisela inhlamvu njengoba zinjalo bayilokhu ehlabelile lathi ngabe liyawa bayilokhu ehlabelile waqhamuka umuntu wabona umuntu engena abanye abangakholwayo ugqokile lo nkosikazi yena obukholiwe walibamba leli izulu wajijela ngaphandle basinda lowo muzi amen ngithemba ukuthi indaba eziningi zimi kanjalo ngoba ngelinye ilanga
kusephuzanele ngiyavakasha nje ngiyihambela umshumayeli wathi mangifika lapha ephuzanele kwase qhamuka unkosikazi ongaboni emehlweni walapha ngaphesheya abantu abaningi abaziyo khona indawo kuthiwa konjoko ngaleso sikhathi amathempela angakandi kakhulu khona ujele usondela kujeleke lo soba kusekhona ujele lo nkosikazi ongaboni useyichaza lento ukuthi uthe uma kufika izulu ayuvamisile-ke ingane bayisondela zizothandaza kanye naye bathandaza abashona uNkosi Simakade wathi ngabe liyashaya izulu waqhamuka uShembe walibona ngamehlo engaboni wathatha wathigela ngaphandle kwakhe wavutha isihlahla lapho sinezulu thina sinonkulunkulu okhona zonke indawo ethe lapha ebekhona endwede ebekhona emampondweni simbemeze izinto ezimangaliso siyacela-ke abantwana basezulwini ukuba uNkulunkulu sengathi angasenza siqine ezwini lakho nokwenza izinto ezinhle ezifaneleyo phambi kwakhe ngaphambi kwabantu ngoba thina sisibani angazi bantwana basezulwini umntwana omncane kakhulu siyabonga kusemakhosi usindisa kwakho emkhuhlaneni nami ngibonga nje ngiyibongela mina nabantwana abanye abasindile abanye emkhuhlaneni ngoba bakhona umkhuhlane omkhulu COVID ikwaba khona kumina-ke umkhuhlane omkhulu ongibangile namanje njena angakhululeki kahle kodwa ngizocela uNkulunkulu ukuthi awuqede nyawo umkhuhlane ngiphile angisho ukuthi ngisafa kodwa kufanele hambe ngesikhathi lapha avuma khona uNkulunkulu ukuthi angihambe kodwa akakhombi sekhombisile ukhulu bakhe nobanzi bakhe osibusise nekuswini Unga amazwi amnani sophiwa umfundisi wenkosi inkosi izimbusise. Sizobala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu namashumi amathathu 130. Ngicela umvangeli umthembu wasevela bahleke sihola lesihlabelelo inkosi imbusise. Nkosi kusipha amabangcwele.